Nginenkinga kaMazethu. uMazethu wafika kimi esigodlweni wazofuna umuthi wo-Ben 10 ngamnikeza. Manje akasafuni imali yami. Umuya akasatholakali ku-WhatsApp, akasawabamba ama-calls ami. Ingakho ngize la. Ngoba lo muthi ngangulande kude kabi. Le Mozambique. Yes. Hayi, ngizolwe Melo. Ngizolwe Melo naye. Ngizolwa nje Melo. Mhlambe uyena umuntu esikhuluma ngaye. Uyena isigebengu lesi. Hawu. Waqhamuka usengibiza ngesigebengu. Ngigebengu ngani? Hayibo. Mazethu uthi waya kuye uxakekile uyofuna umuthi wamadoda. Awusayibuyisa imali yakhe manje ingakhe la umama. Yabo uyamazi. Lo mama lo uyiscam, uyiscam. Ngangisathe umuntu uzakwethe ngisebenza naye. Ethi ene Sengiscam manje Mazethu. Ngahamba ngaya kuyena ngoba nginenhloso yokuthi uzongisiza. Into zakhe azange zingisebenzele, azisebenzi. Angeke ngikhokhe u15,000. Mazethu wena bonabo nje oBen 10 kodwa ngangivele nginabo. Wawufonelelana uncoma ukuthi khamba kahle. Ngangifike ngivele nginabo. Wawungomele wangifonelelana. Ngiqinisele wahluleka nje ebusweni yeso ngajikwa imithi yakho. Ngahamba ngolanda ukuthi ngilandele wena ukukhokhela. Ngajikwa imithi yakho. Uyabona lezi nyawo omngazo sizobona. La. Ngizoyiphendula ezembuzi ngifuna nje ufike emsebenzini unuke. Mama uzoyiphendula zani? Ngizoyiphendula zibe ngezembuzi. Ngeke uzuyishintsha zami nyawo. Uhleze bona emafonini lana abantu behlalwa ziyinyosi. Uzokubona ngosi. Umona ukuthi naku ngihamba emagethi. Yes. Unomona mama. Ngingaba nomona nomagethi mina. Unomona. Ngingaba nomona nomagethi. Iyangenelisa mina impilo engiyiphilayo. La mina ngidla life yezwa mfethu. Idle phela idle kodwa ngifuna imali yami. Uthi uyidla ubukhokha imali yami. Yazwa ngihamba endaweni eziphezulu. Ngibingelele mbukelo weVumani Film lo khuluma uVumani walekwa emhlabeni ingana usona madoda lephansi emangozi kodwa ke silala sikhona mawami ngiyathemba ukuthi uyaphila ungakulandisa umbukelo ukuthi yini ekubeka la ngalesikhathi yini uzongicela ukuthi sibe nawe. Hayi ngane yami ngibingelele ababukeli into engilethela mntanami. Nginenkinga kaMazethu. uMazethu wafika kimi esigodlweni wazofuna umuthi wo-Ben 10 ngamnikeza. Manje akasafuni imali yami. Umuya akasatholakali ku-WhatsApp, akasawabamba ama-calls ami. Ingakho ngize la. Ngoba lo muthi ngangulande kude kabi. Le Mozambique. Wawulande kuphi noMozambique? Okay, ungasitsheli boze baye khona. Yebo. Mama awusho into eyenzakalayo la manje umnikeza umuthi umnikeza kanjani umuntu umuthi engakhokhile wakhokha noma washiya imali encane khona wakubeka? Aya washiya nje wakhanyisa ngo2 rand. Wathi akanayo imali. Ngiyambona uyehle enyuka la kuma social media. Kodwa imali yami akangikhokhile. Wasuthini wena menza akanayo imali? Nami nje kusho ukuthi mangafika mhlawumbe ngiyaliyanisa kuthiwa ngiyayisebenzisa lona ngizofuna something kuwena. Ngifuna ngifike kuwena ngithi anginayo imali uzonginika noma mhlambe kuza kanjani how come? Hayi ngane yami kushuthi inhliziyo yami ngamdabukela isimo awayefike isona ngase ngiyamnikeza izinto wahamba wayosebenzisa. Umuntu mina ngamthatha ngokumethemba ngoba ngibona iage yakhe kanti nginikeza isigebengu. Manje angazi-ke ngabe mhlambe nanihlangane kanjani nazana kanjani mhlambe ngomakhelwane noma mhlambe wadirector umunye umuntu okwenzeka kanjani? Wangitshela ukuthi uthola inamba yami kumuntu engangamsiza. Wangifonela ngase ngiyamdirector ukuthi akahambe kanjani eze kimi la engihlala khona elindelana. Manje malini lo muzi? 15,000. 15,000. Ngoba wawuzokwenza izinto eziningi wawuzomvulela umsebenzi wawuzomvulela oBen 10 laba bakhe abafunayo. Indaba ungamnikanga okay usaqhubeka mama. Umenze ube muhle ebemuhle nasemsebenzini yonke indawo. Wawuthatha kanjalo ke washaya wachitha. Manje ngabe umbukelo uyayibuza ukuthi yindaba njengoba uphatha umuthi wena yindaba ungazama ukuthi mhlambe umenze usabuyise imali yakho ngoba nawe uyakwazi ukwenza umuthi.
Hayi. Noma umenzakalisi. Hayi angithandi ngingathandi isigodlo sami asizona izinto azikho izinto ezimdaka kuso izinto ezihlambulukileyo manje nje ngingathandi nokwenza into embi kumuntu kodwa manje kuzongiphoqa kubantu engibuye ngixhumane nabo ukuthi hayi ake bengizame ngezinye induku ukuze uMazethu abuyise imali yakhe. Uthini yena ukukhuluma naye mhlambe uyamthola mhlambe uke waya kuyena noma uzama ukumthinta ngefoni? Angimazi ukuthi uhlalaphi, akumazi ukuthi uhlalaphi. Ngimthinta efonini ungiblockile. Ublock up ngama ungiblock emakholi, ungiblock yonke indawo. Angikwazi ukumthola. Zonke izinamba zakhe ku WhatsApp uyafunda thula kangiblockile ku WhatsApp uyafunda ayithulele. Ngisho ngisenda ama message ithi hayi Mazethu asikhulumisane ungcona ikhokhe kancane kancane lutho Mazethu. Ngabe unazo ingane mama? Nginazi ingane. Wawungasabi ukuthi mhlambe lo muthi angase uthathe mhlambe usebenzise inganeni zakho? Hayi kwangelula ngoba endale yentombazane isencane yomfana. Inangaki? Ina 16. Phela kuMazethu mhlambe kuseyinsizwa leyo manje. Maye ngingafa nje. Ngingafa. Futhi ngambophisa ngoba kufana nokuthi uyedlengula ingane yami. Ngingambophisa nje. Mama ngiyakuzwa. Hey. Afrika yonke la nikhona siyanithanda. Niyayizwela ukuthi uMazethu akayibuyisa imali kaMama and my team ngicela imvumela uMazethu ukuthi nibe nemsondeza nimenze uthaze abe ngalana Nkosi yami. Akodwa mawami ungalwi phela yes. Hayi ngizolwe Melo. Ngizolwe Melo naye. Ngizolwa nje Melo. Mhlambe uyena umuntu esikhuluma ngaye. Uyena isigebengu lesi. Hawu. Waqhamuka usungibiza ngesigebengu. Ngigebengu ngani? Hayibo. Mazethu uthi waya kuye uxakekile uyofuna umuthi wamadoda. Awusayibuyisa imali yakhe manje ingakhe la umama. Yabo uyamazi. Lo mama lo uyiscam, uyiscam. Ngangisathe omunye uzakwethe ngisebenza naye. Ethi ene sengiscam manje Mazethu. Ngahamba ngaya kuyena ngoba nginenhloso yokuthi uzongisiza. Into zakhe azange zingisebenzele, azisebenzi. Angeke ngikhokhe u15,000. Mazethu wena bonabo nje oBen10 kodwa ngangivele nginabo. Wawufonelena ngincoma ukuthi khamba kahle. Ngangifike ngivele nginabo. Wawungomele wangifonelela. Ngiqinisele wahluleka. Hayi Mazethu uyisigebengu wena, uyisigebengu wena mama. Manje nje ngiyaqhamuka usungibiza ngesigebengu. Hayi uyisona. Ngikwenzeni? Uyisona. Imali yami 15,000 ngiyafuna. Mazethu uthi umbhathulile wena imali umuthi wakhe. Ngimbathule yona la. Lo wathi angikhanyise ngo2 into zakhe izongisebenzela. Ngathatha lezi zinto ngathi ngayisebenzela ngabona ubuso. Uyangibona indlela. Awuzenzanga ngendlela Mazethu, awuzenzanga ngezindlela izinto. Zolo lokho bendlisana amadanoni Mazethu. Akuhlangene nalokho esikhulumayo. Okwamadanoni yenye into eseceleni. Manje wena usuzothatha indaba amadanoni usuzoyifaka la emthini. Isigebengu lo mama. Akathembeke, awuthembakele. Hayi umuthi wakhe awusebenza. Wawuzokwenza nesigodlweni sami, awuzofuna ukubona ukuthi ngisebenza noma ngiyasebenza. Shuthu wawuthunywe. Wawuthunywe izitha zami wena. Kushuthi ngiyasebenza noma angisebenzi. Njalo ke ubona kanjalo. Mazethu yini ke le mali mhlawumbe ungakhokhi kancane. Ngiyithathephi? Hayi awubaza ukudlala mina anginayo imali. Hayi awubaza abantu wena. Emsebenzini awuholi yini wena? Awuholi emsebenzini. Imali engiyihola yanele ifamily yami. Ayanele ukuthi ngihambe ngisupply. Ngizoqeda wona lo msebenzi ngoba wawuthola ngami. Lalela lo msebenzi ngawuphiwa abantu bakithi abadala. Babekade bekuyekeleni sonke lesi sikhathi ugugu nje. Babekade bekuyekeleni. Uthi uzuthole manje babekade bekuyekeleni ngoba wena ufike kimi ukhashini ungasebenzi uphuphile. Kade mina ngasebenza. Wena ngize kubona ngivele. Okushuthi wena wongenza isilimo. Okusho ukuthi vele kwisilimo. Wawuthunywa izitha zami. Okusho ukuthi vele kwisilimo. Wawuthunywa izitha zami ukuthi uzongihlola. Uthi wafika ukhala Mazethu. Kanjalo ukuthi ngangithunywa izitha zakho. Phela kusho ukuthi ngangikhala ngithi uyazi. Waze wathola inamba yami ngobani? Hayi Mazethu kusho ukuthi vele ngangikhala. Ngithi hayi. Mazethu senze njani wangizwela? Mazethu wangizwela wena. Wanginikeza umuthi wami lo ngasawukhokheli. Lo ngasebenzanga. Wena wahamba wofuna amathambo enja namathambo ezimbuzi namathambo ezinkukhu. Uyazi lapha
wafika wangichithela imiqala yenkukhu. Unamanga wena wazi kanjani indaba zesigodlo sami wena wazini? Ithambo elilodwa lahlala ngakumina. Kwathi uyabona nje la isitha sakho lesi. Hayi ukhohlakele wena. Ngathi mina hawu. Njengoba lelithambo lakho okay uhleli la eduze kwakho wachitha kanje isikhwama samathambo. Futhi ke uzohlazeka kubantu bakini ngoba abazi ukuthi uhamba inyanga bona phela basindisiwe vele abasekhaya basindisiwe. Nami nje ngangithatha umngani nami ngoba ethi uyangisiza kanti ungise kwi-scam senyanga. Wena ngizokubonisa i-scam ke ngizokubonisa i-scam. Wagaya wahlanganisa wafaka ukukhu ingqondo. Ukwazelaphi lokho? Ngabona phela ngoba ngingasebenzi. Ukwazi kanjani maze ngathi ngithi ngiyayigcoba lento yakho ngabona ubuso. Wena wawuzofuna lo usizo noma uzongibuka ukuthi ngisebenza kanjani? Phela mina ngangifuna into ezongisebenzela ngokusheshsha. Manje ngayigcoba into yakho. Ngizokukhombisa ke mazethi indaba. Wathi njani manje? Ngizokukhombisa. Uyayibona imithi yakho kusencane. Kusho ukuthi usazonginika omunye. Umuntu usasencane mama yini ozoyenza? Ngizoyibuyiselela. Angithi akasafuni imali yami. Ngizoyibuyiselela. Oh, ngingabe ngisakukhokhela mina. Ngizoyibuyiselela. Ngingabe ngisakhokhela. Mazethi uthi wena ngeke ngikhokhele lezi zinto zami ubayisebenza. Akayibuyiselele. Uzonza njani ke mama? Uzonza njani? Uthi ufuna imali yakhe mama. Ngifuna unuke emsebenzini, ngifuna unuke nje phela. Okay. Kulo msebenzi noma uzoqeda nawo umsebenzi lo osebenza. Uthola ngami. Anguthola ngawe, ngawunikwa idlozi lami. Ngaphandle ungangiphendulela idlozi. Ungangiphendulela idlozi. Kushuthi ke kolunga siso. Kodwa mangabe ungakaliphendula idlozi lami uzongibona ngincetheka yini edala ukuthi wena uyosebenzisa umuthi kini babe basindisiwe. Ngangithatha umngani wami phela ethi uyangisiza ngoba ebona ukuthi ena. Indaba ongafuna umuthi wabantu abadala. Ngizofuna kanjani umuthi wabantu abadala? Ukukhohlakala khona lo. Ungaze uzofuna elingani. Wafuna umuthi wamadoda amadala. Wamadoda amancane indaba ungafuna amadoda amadala. Hayi amadala ayangibhora ngifuna lawa amancane. Kodwa kona imali yami uma ungayikhokhi ngizokukhombisa. Sorry ke siso akho imali yakho wayithola. Wawuzoyithola uma mhlambe nalowo Ben10 ngamthola. Manje ngizokhokhela mahala. Hayi ngeke ngikhokhele. Ngizoziphindiselela kodwa ngizoyiphindiselela. Maze awusabi ukuthi ngekwenele ngemali yami. Uyabona ke siso uma ngiyashisa bhebhebhe ko Ben10 ngabe ngiyakhokhela. Manje ngiyabanda ko Ben10. Indaba usho njalo zolo lokhona bujabula. Ingoba vele wayijajuliswe yakuyiyona ilokhuzana izinto zami lezi njengoba engasafuni ungikhokhela. Hayi into sezimjikela zifanele zikujikela ngoba ufuna ngungikhokhela imali. Wathatha amathambo einkukhu wafaka phakathi ekhaya. Ayikho leyo. Usethi uyahlola. Ayisebenzi. Abanye bayasizakala. Abanye phela hayi mina. Lalela lo wanginikeza umuthi. Wathi lo muthi meke nje ngawusebenzisa ngizobona onke oBen10 bazojika nami. Hayi emveni kwalokho wahamba kwalo owayekhona. Omazethi wanginikeza okunye wathi ngigcobe ebusweni ngagcobe ebusweni ngaphenduka into engakaze ngize ngiyibone. Emambona mama mina ngakinge nje ebusweni yeso ngajikwa imithi yakho. Ngahamba ngolanda ukuthi ngilandele wena ukukhokhela. Ngajikwa imithi yakho. Uyabona lezi nyawo omngazo sizobona. Lalela ngizoyiphendula ezembuzi ngifuna nje ufike emsebenzini unuke. Mama uzoyiphendula ezani? Ngizoyiphendula zibe ngezembuzi. Ngeke uzishintshe zami ngenyawo. Uhleze bona emafonini lana abantu behlalwa ziyinyosi. Uzokubona ngosi. Usuzongifaka inyosi manje. Usuzongifaka inyosi. Yebo. Ngobani? Awufuni nje nemali yami. Awufuni nemali yami. Awufuni nemali yami. Savumelana nawe ngokuthi into savumelana ngokuthi ungakhokhi imali yami. Bayisebenzile. Wathi bayisebenzile makunjani? Bayisebenzile into yakho. Mina into enginginika yona ngine guarantee. Unamanga. Wathi wena mangabe into yami isebenzile ubuye uzo. Ingoba usubona nangumfana. Ngibona nazi into. Ngoba ngize yebo ngaze ubika la udaba lakho. Bazokubona. Naso kenza kunendaba naso. Uzophoxeka ngisho ko Ben10 ukuthi kanti ububalandela umuthi kimi. Awusabi ukuthi uzoba negama elibe endaweni. Yani lokuthi usebenzisa umuthi. Kuba sebazobona kini. Awusabi ukuthi bazothi uyabathakatha kini ngoba basindisile. Kuba Ngusenze kuba. Sine ekhaya umuthi asiwusebenzisa. Wena kodwa usebenzisile amaze. Ukwazile nje uzolanda kimi umuthi. Wakwazi uzolanda kimi emsebenzini yazi. Ngangithatha umngani wami ngoba ethi uyangisiza. Uyabona lonto. Wayisizakela umngani wami. Hayi mina akangisizakalanga. Mina akangisizakalanga. Uzolo lokade kuhamba kahle nje. Wazi wangifonela wena wancoma. Mhlawumbe uzomunye umuntu. Mazethi yazi indaba vele mazethi vele umkhokhela kancane kancane. Hayi
Inkosi. Hayi miyeke. Usathi uthi uzongifaka iy'nyosi. Ngifuna iy'nyosi ay'fakeke. Sizobona. Iy'nyosi. Mazethi khokha imali yami. Hayi wayizama iy'nyosi. Khokha imali yami. Usuzoyifaka kwesibili. Ingani wayizama iy'nyosi zahluleka. Usuyayiphinda. Angana ufune imali yami. Hayibo kahlancane. Ngingagibela ngihambe ngiyele emazweni wena uthi uvela ufike uzothatha umuthi wami nje. Wena wathi lento ukhipha u2 wena wathi lento izongisebenzela mase kulungile ngibuye ngizosho hayi kodwa futhi imali awunayo angithi yipha aba-Ben10 bakho akulunganga khona akulunganga ini ade kuhamba kahle zolo lokho hayi watshelwa yimini watshelwa wena mina ngafika kuwena ngingaxakekile ngafika kuwena nginemali yami ngino-Ben10 bami ngoba umngane wami engitshelile ukuthi izinto zakhe zi-right wangithatha wangiletha kuwena ngoba ngithi ngizoqinisa labo Ben10 emveni kwalokho bahamba bonke labo Ben10 uhamba komagethi ngemali yami engabe ungikhokhela yona no-Ben10 lalela imali yami engiyisebenzayo ngamandla uhamba ngamabhanoyi uyale ngamandla Cape Town manje semali yami ngabuya ngikhokhela le mali yami maze ungakhohlwa maze lo muntu uyakubona emavidweni yonke into oyishoyo ukuthi uyangibona emavidweni akusho ukuthi akangiqambela amanga asangimnikeza u15000 anginawo lo 15000 mina umona ukuthi naku ngihamba emagethi yes unomona ngingaba nomona nomagethi mina ngingaba nomona nomagethi iyangenelisa mina impilo engiyiphilayo mina ngidla life yezwa mfethu idle phela idle kodwa ngifuna imali yami uthi uyidla ubukhokha imali yami yazwa ngihambe endaweni eziphezulu ongeke uzungene kuzona yini nomona insisi maze sawucabanga ufuna ngifake yini ufuna ngikhiphe nawo maze angifuni mina ngifuna khishwa uwe phela ngikhipha angifuni izinto zakhe ezimdaka maze khishwa uwe nomona nokuthi ngihambe emagethi ungabi nomona anginawo ungabi nomona maze awucabanga ukuthi ngoba khona la esisweni mhlambe ngakwenzakalisa awukhohle uyena lo wokhohle uyena sisakhuluma ngolunye udaba manje lalela la siso ayikho lenza ukunikeza wona akamhloniphi nje umuntu mukuza uthi uphendula kanjani hayibo kahle kufanele ngihloniphe ba uhlaza mina ngifuna imali yami musuhamba amazwe ngemali yami khokha imali yami iqala kufanele ngiyikhipha khokha imali yami iqala ngengikwazi ukhokhela into ngizokukhombisa hayi into ngizokukhombisa hayi ngizokukhombisa hambi yobutha ngizokushintsha inyawo lezi hambi yobutha amathambo ey'mbuzi namathambo ey'nkukhu angithi wena ukwazelaphi lokho enganikini nisindisiwe ukwazelaphi lokho mama uyabona ukuthi kodwa la inkinga wathatha idlozi lami elami idlozi alishontshwa-ke ngey'nyawo zey'nkukhu nangamakhanda ey'nkukhu nangemqala yey'nkukhu nangizoze ngithathe idlozi unalo idlozi lami ngamaqala mama kwakunini umsiza ngalo muthi wamsiza ngoba wafika kuJune exakekile ekhala inyembezi njengoba namhlanje esengeyisa kanje wayethini ekhala inyembezi wathi nje uxakekile kabi izinto zakhe ayihambi kahle empilweni akakhambi kahle ngisho nasemsebenzini akhambi kahle ngamzama ke exakekile engenawo ngisho imali wayegitsheze umngani wakhe wena kuza kanjani ukuthi ubusebenza indaba uphela unemali ugijimele komagethi ungayikhokhini imali yami ngeke phela ngikhokhe imali yomuntu mina ongazange azangisiza ayingisizanga into yakho uyabona uthuthuka ithonga la suka khothongola uyabona khothongola kulungile ke awunandaba maze ukuthi ngalalo ungavuka hawo angisebenzi phela mangavanga kobe phela ngivukanga awusabe uzokusobozela ngeke azangisobozelelo uyabona nje obunakela ubuso nje akusekuncane usazokwenza okukhulu kunalo yebo awuzame siso uthembeni maze uzama ukukhulumisana nawe kahle la wangishaya ngey'nyosi wahluleka lo wangishaya isichitho sey'nyosi wahluleka waphinda futhi wangithumelela ngalezi zinto ey'hamba ngezisu hayi kulandela izulu-ke hayi izulu kulandela izulu angithi yambona shuthi iy'nyanga vele uyayihamba useke wahamba waya kwenye inyanga shuthi yafika yanuka mina awusabi ukuthi mwenza into embi kuyena ama-customer akhe azobaleka hayi ayangazi ama-customer ukuthi ngithembekile kushuthi sekufikela engicasuka khona uthembekile kuwona nginenhliziyo endekayo hayi kushuthi sisowuthembekile kuwona ngaze ngangathembeka kuwena mazetha ikhokhe kancane ile mali hayi manje akangilindi akaphola akangilindi akulindi isikhathi esingakanani ngikulinda isikhathi esingakanani kama sengithanda month end kuyena
Hayi Hola mase nini yatwena? Hola nini? Ngihola ngophela kwenyanga ngizokuyeza mase ngithanda hayi manje. Angithi uyabona ukuthi Angithi uyangishusha. Angithi uyabona ngento engisizanga. Nalapho ngizobe ngikupha. Ungiblock emafonini nje ngoba ngizobe ngikupha. Wayo yini edala ukuthi umblock kuma calls? Ngizobe ngikupha. Yini edala ukuthi umblock kuma calls? Ungiyeke wena. angithi uyabona Wabaleka nomuthi wakhe kodwa manje usuyamvulathela. Hayibo kahlancane ngeke. Romazethi ngicela imali yami. Uzokunika. Ngicela imali yami. Ngicela imali yami. Mama manje awucabanga ukuthi South Africa yonke kodwa ukunikeza umuntu into engakhokhile imali kulethi inkinga yazi niyabona la ukhona ungamnikeza umuntu ngempela inkinga ngaba nephutha ukuthi ngambuka ngamthemba kanti ngithemba isigebengu esizongenza kanje siyangigolozela manje angithi uzwile sesisuka siqala sona siyahamba yini mama edala ukuthi umnikeze engakhokhile wamthemba kangaka noma mhlambe into ojwayele ukuyenza sometimes? Hayi ngane yami ngijwayele ukwenza uthi abantu engibasebenzayo ngibanikeza insebenzo behambe nayo ngoba ngisuke ngazi ukuthi showcase izobasebenzela beyibuyise futhi imali yena ubulawa uqili nje akumphethe izinto zami zimsebenzelile akangafuna ukubuyisa imali yami uyena futhi yedwa kubantu esengibasebenzile mina baningi kade ngaqala ukusebenza mina ngiqala manje ngomazethi. Ngabe ngempela ugcizelele la yini edala ukuthi ungamenza khokhe ngoba mhlawumbe ungamenza usakhokhe ngoba nakho usebenzisa umuthi phela? Hayi ngane yami ngithanda ukusebenzisa izinto ezimdaka kodwa manje sekuzongiphoqa ukuthi ngimenze kabi ngoba akasangikhokheli uyajika bengithi mina sizokhulumisana bakhona mina abantu engibaziyo abangangisiza engike ngisebenzisane na abaphatha imithi umuthi oshowcase imuthi othi kodwa ke manje useyangiphendula ukuthi mangibuyele ngixhumane nabo labantu ngibatshele ngoba kwabona njengoba ngizobika lolu daba nje bazobona. Ngabe sekunesikhathi singakanani usebenza wona lo msebenzi? Hayi suphelile u9 years ngisebenza abantu akekho wafike wazongidelela njengomazethi kanje ngoba kahle wayezongidelela njengoba esethi ngisebenza ngamathambo einkukhu namathambo ezinja. Uyishop leyo nto uyayisho nje angithathe ngidelela la engeyisa uthi uyayisa umazethi wangisendela imessage wathi mina ngiyamgadla ngimthumelela ngeinyosi njobe ephale kubuso nje imina ngimthumelela ngezinto ebusubuso bakhe asabukeki yimi ngoba nakhe ngangikhokhela imali yami wangisendela imessage send up message nge-SMS noma ku WhatsApp? Wayisenda ku WhatsApp kodwa mombuzo ngemali yakho uyakuziba uyangiziba mengikhuluma ngendaba yemali yami uyangiziba okushuthi kahle umazethi wayengezile kumina wayithunyelwa izitha zami mengibuka mina ngokwami wayithunyelwa izitha zami umazethi hayi ngoba uyena yedwa nje mina ngihlezi ngibasebenza abantu kodwa akaze kwenzeke yonke lento uyena nje yedwa ngifanele nje futhi ukonakala umoya kanje kodwa ngoba akafuna ukuzehlisa hayi ulungile.